Ayi, ngathi akuhambanga kahle bafo. Yini lokho? Khona umfana angimbone aphuma la. Angazi uthini, akangichazelanga kahle. Ajaha ngathi awuthi ngingene. Ufunani lo mfana la? Hayi, umfana ngathi ngumuphi amaqanda. Umuphi? Amaqanda. Hayi bafana. Amaqanda bafo. Umuphelani amaqanda? Kuthiwa nje ubaba wakhe ulambile. Baba wakhe. Kanjini bafo, uyabona imvula iyana nawe uyazibonela. Asingene. Hayi cha bafo, lana ngisaklina cha. Uklina ini? Ah, ngiyaklina khona la. Ah, bafo. Akunasofa ozohlala kulo ngilibhekise phezulu. Oh, bafo. Kungani ungafuni ukungena? Cha bafo, ngisho ngiyasho ukuthi ngisaklina yini ndaba. Oh, maye uma uklina asingeni. Uyohlala kuphi ngoba amasofa ungabhekise phezulu? Awu, angimandi ukuma ngeenyawo bafo. Hayi bafo, uzoba inkinga. Futhi hamba. Sawubona. Okay, futhi. Ngiyabuya. Ndodanako-ke nyakunkabi ngithola umfakanyana nje uyaphuma laphaya uphethe iplastiki. Nyakunkabi ngambuza ukuthi umfana uphetheni, unkabi uthi amaqanda. Khona into enjalo ba? Amaqanda? Amaqanda eplastikini. Lingakanani iplastiki? Likhulu. Khona ukusama la? No. Ngiyafika lapha kuye-ke. Ngithi, oh, ngiyambulisa kahle yabo. Ngithi nkabi asingene endlini imvula iyana, nawe uyayibona iyana. Awu, umuntu uyala akafuni ukungena endlini. Uthi uyaklina amasofa ngaze abheke phezulu ini nani nani. Ngitshele itoki lo muntu lo. Bafo khona ukushaya amanzi ngiyakutshela. Ngelinye ilanga uzosha. Nkabi. Nami ngambona manje banonomuntu umfana. Hawu. Afake i-school uniform. Maye angazi ukuthi kuyenzakalani bebamemani le ngasesitolo. Ende kibo nkabi. Kulesitolo lesi emakuleni. Ya, nami ngambona la. But bona bebamele phezulu kule thendeni. Bebafaka i-school uniform. Esigreen. Ya. Shuthi lo mfana uhlezi eza kuNkaba akusiko kuqala. Lo mfana nomkami khona into eshamanzi. Kumele siye kuMageba simtshele ngale. Ya ne. But uMageba kumele silusukumele lo daba. Kusasa nje sihlala phezu kwalo daba. Siya kulapha Into engisolayo mina kuNkabi, maybe noNkabi uyayenza le nto. Last ngambona mani amehlo abovu, abovu. Ngathi manje ndoda ubuya, ngathi ngibukeswini, ngibukeswini. Nkabi ukuswima. Ngithi amehlo anjena bukeswima Nkabi. Phela uNkabi akazithandi izinto zokudlala lezi amabhampu inkhasela ngisho. Kumele simtshele uMageba le. Ya, mina simtshele. Ya, yiyo. Yeah. Yiyo be. Ya, yiyo. Bheka-ke qala idaba silisukumela. Yo, Nkabi Nkosi yami. Silisukumelele idaba lela ngeke amaqanda bafo. Hayi. Elikhulu plastiki pho. Ya, ya. Ngixoxa ngani la yanibona? Ngiyanizwa nakhuluma, ngikhuluma ngani la? Lokubona lo, hey, nami angikhona. Eh, Nje. Yenzakala. Ubaba ushintshile ndoda, sisamboni sewenza into zakhe, asazi wenzani lo muntu, nathi asingasho. Mara mina le nto engiyicabangayo angikholwa ukuthi yini. Hhayi. Yini kanti kuyenzakalani angi-understand nganda ngenzeni ngitsheleni kahle. Mama, khona la emakuleni. Makela. Ngimbona unkabi. Ame nomunye umfanyana ufake isikhumbulo esigreen. Wamnika something ebiseplastikini. Lo mfana wabheka abantu wathalaza walifaka esikhwameni. Kanti mina nginenhlanhla leyo ngingashaya ividiyo sengikhiphe ifoni yakho. Eish. Ya, vele unkabi these days utshintshile mani, akusilo muntu engimjwayele unkabi. Utshintshile lo muntu lo. Sesibona. Azi ngenzeni, ngifikile kunkabi, nganqonqoza, ngathi, oh, ngambulisa kahle, Uyena, ngambuza. uyena. Yabo, nakya. Ah, ngiyabona. Kanti yini vele ngonkabi? Ngifikile kuye-ke laphaya, nganconcoza, hey, hey, saxoxa, hey, nkabi. Khona umfana engimbonile aphumile la. Uthi kimi, hhayi, ngimnika amaqanda ulandile. Yabo? Ngithi mina, hhayi, angeke, amaqanda kunayo yonke into. Ngithi okay, asingene endlini, sixoxe ngoba imvula iyana. Uthi, hhayi, uyangilwisa, akafuni singene endlini. Hey. Wena ubungacabanga? Yazi kumele senze njani la? Kumele sitholeni lo mfana lo athenge kuye lezi zinto mhlampe ngoba angeke kwazi ukuthi ninini ume ey'tolo banikeza something uza kuye futhi azokuboleka azomupha amaqanda. Oh. Shuthi khona something ayenza kumele sithole lo mfana sifike simbuze yabo ukuze le ntwana le othi uyibonile wena uyazi ukuthi mhlampe ungayikhomba uma singayibona. Ah, ungayikhomba le ntwana le but angiyijwayelanga kahle. Le ntwana le akusiko kuqala shuthi le nto le unkaba yenza. Uyena unkabi noma kungathiwa siyamsukela uyena. Hayi, Ngiyambona Ithi na ibheke kahle. noma nje ubhekile uyayibona nawe lo muntu lo ukuthi hayi man unkabi lo. Eish, angazi usenza kanjani la. Kodwa nawe ba kodwa bafethu lo muntu kusakabonakali but umzimba nathi siyabona umzimba kankabi. Uyayibona Nempahla. nale jezi. Nale mpahla nje. Yazi mina unkabi. into engiyicabangayo bafethu la. Ane asambe sofunani lo mfana lo ophume laphaya. Sifike simbuze. Angeke singamlwisi singayenzi next. Simbuze ukuthi yini le bayazoyifuna lapha ngapha. Kumele simgwajise lo mfana ngoba sambuza. Ngoba vele uyambona lo mfana ukuthi hayi lo mfana lo isigebengu. Eish, Kumele simbuze simgwajise ngamaphoyisa. okay. Nangeke kusho ukuthi mncane lo muntu lo. Asihlaleni phezu kwendaba bafethu asambe. Eish. Amadoda mlandeli sengikhathele mina. Wena mfana, yini lo ephethe la? Amaqanda. Amaqanda, amaqanda, amaqanda wafunani amaqanda na mfana? Ngizokubuza komagcini. Yini lephethe la? Amaqanda. Mbambeni. Mfana usatha kancane. Mbambeni. Ama-drugs. Ama-drugs. Wena mfana, wakhuluma nama-drugs ungena kanje wena. Uncane kayo nasa. Ngizokubuza komagcini. Uthengisani lo muntu ohlala ngapha? Uthengisa ama-drugs. Hawu, hawu, hawu. Wena sana uyavuma ukuthi uthenga ama-drugs kulo muntu. Ungena kanje wena sana. Zoya kubazali bakho. Ungaphindi uyenze. Uhlala wena sana. Mekele, mekele. Sekuhamba. Mekele. Yima, eh. Ngawulingi uphinde mfana mesi. Hamba kuba. Matata sekacacile. Ay matata sekucacile ukuthi ubani maye othengisayo la. Mama madoda ngishilo le nto kanka. Angishilo. Lo muntu uyenza kanjani lento le? Uyenza kanjani lo muntu lona? Sonke lesikhathi sihamba naye asimboni ukuthi wenza kanjani. Eh, Yiko phela ngafuni singene kibo ngoba. Ngimangalo wabe kangafuni ingene lapha. Ya shuthi maningi lama drugs akusiwo kuqala la. Shuthi uyahamba wa-store. Kumele siye nala wa-store khona lo muntu lo. Hayi madoda le kumele sivulele i-case. Madoda. Yazini, yazini. Into ezoyenzeka la. Siyahamba sakulo muntu. Ngeke ngiyekele unkabi aphume endleleni simbhekile. Ngeke sekele unkabi aphume endleleni simbhekile. Sami solandani lo muntu lo. Thengisa ama-drugs awobaluleka. Kubalulekile kulama. Hey, nkabi, vula. Ungitshelile sifuna ukungena. Sifuna ukungena. Ngiyalinga. Sisi, wokuqala lo. Sisi, siyangena la. Hayi, yeah, baba. Ngenani bafethu kushaka lapha. Okunje la, ngiyabona. Yo, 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 yo. Uzobona ndoda. Ngapha baba. Uzobona. Ay. Wa, uza na, uza na. Unositshela kahle ukuthi uyenzelani. Yini ufunani kimi? Yona uyathengisa wena sikuthembe kahle. Siyaqina masa. Ukutshela kahle. Isini South Africa. Isini South Ngena. Africa. Ngena la. Isiflek. Isiflek. Ngizositshela kahle. Ngena la. Yazi bafethu, asihambeni segaraji sokhona lo muntu masilokhu esimpanisha abantu. Wena, awena. Sijwayela ngabo. Jala. Wena uyankaba mfana. Yenza kanjani? Siyaqala. Endlini. Usaphila. Ngizokubuza komagcini. Uyenza kanjani? Nje uyenzelani? Ufuna lo? Woza. Sokwazi ukushaya mina. Sokwazi ukushaya. Sokwazi ukushaya. Sokwazi ukushaya. Okay. Bana. Zokubuza komagcini. Uyenzelele lento yenzayo. Lento yenzayo. Thenga impilo yamasiko. Eshaya imeli hlala phansi. Impilo yamasiko. Eish. Uthi Hayi thubalana manje. Hlala phansi. Ngiyenzelani? Impilo ngama-drugs and Ngama-drugs. Ngama-drugs. Futhi uzithengisela umntwana. Hayi le ntwana ithi thulo. Grootman, Grootman, uyavuma Grootman uthi umntwana ama-drugs. Shuthi le nto yokuqala. Le ngoba le ntwana hlezi siyibona iphuma laphaya iphethe how something. And masiyibuza le ntwana ithi ayinayo. Baba, yabo le nto leyo yenza uchazele. Ngibeke. Baningi abantu abaphelela abacala kanje. Baphelele ejele. Nabo abanye laphayana abobhuti bethu bahleli 15 bacelana nama-R5. Ufuna ukuphelela lapho. Mfethu ungayeki into eyenzayo. Za abanawo umphakathi mfethu uzama ukulungisa ikhandle la. Uzama ukulungisa isitradi abayifuni indaba yama-drugs. Mabangezwa umphakathi ukuthi wena uthengisa ama-drugs mfethu bazofuna ukukubulala bayenze zonke lezi zinto ezibi. Nangapha abantwana babo baya esikolweni babhema ama-drugs. Abanye abazali bazi ukuthi abantwana babo basesikolweni kanti hhayi babhizi laphaya babhema lento yakho. Nangapha bayalala nabafana. Ye? Kuthiwa ngendaba le. Mfethu ecaleni nje. Ngicale lapha. Lasimanje. Futhi nje thina nje siyahamba sihamba nawe ntena. Yenza into eziphambene nomqondo. Azini bafiyele. Into ebuhlungu ukuthi umphakathi uzotshela ukuthi nathi senza lento Senza ayenzayo. ya. Ye? Kuthi abantu basithathe kanjani? Yazi baba, into engifuna uyenze uzohamba maye uyowalanda wonke lawo ma-drugs sokhona ukuyowalahla siwashise. Ah, bafo imali yami ingaka. Baba, Bheka usaqhubeka indoda BMA angeke uze uphande imali ngama-drugs. Ungaphanda ngayo ngezinye izinto hhayi ngama-drugs. Come on. baba, into engicela kuwe, hamba ulande lawo ma-drugs ubuye uwalethe la ngizowabona ukuthi angakanani bese sokusiza ukuthi uthole imali. Bafu, nginekhaya lesihlahla samapentshisi nawe uyabona. Yeah. Ngoba uyasho ukuthi ufuna ukuzabulala. Yabo, siwathengise yonke into yabo. Yabo? Ambulance, Siwathengise. ambulance ama-drugs. Tanga, bheka, ziningi indlela zokwenza imali. Thengisa ama-ice, washa ama-dustbin, uyenze something, washa amasofa. Yabona ukuthi uyangidaka. Washa ama-dustbin ugqobo kadoti. Oh wena Kanti awufuni imali. awuyifuni imali. Kungcono ukuthi uwashe ama-dustbin. Awuyifuni imali. Uthengisele Awuyifuni imali. Myekeleni, myekeleni ahambe nayo landani ama-drugs, ambulance ama-drugs. Ngizobaleka lo. Aphansi baba. Oh, angikholwa ukuthi lo muntu lo yenza into ena kanje. Simlindela abuye nayo into ena. Bona abantu benza abantu bahlupheka la ngenxa yezinto lezi ama-drugs. Akasathengisi mhlampe hey ma-drugs, i-drugs. Nayo yonke into. Benza abantu zilamile la ngaphandle bona baqhitha bapapa nani nani. Benza abantu ushiye imizi yakibo la ngenxa yama-drugs. Banye baya laphaya bababiza ngabonyawo. Eish, simlindele lo muntu afike asithathe nama-drugs sowalahle. Asambi naye futhi makawalahle, uzosala la yena. Ngoba masalahla naye uzowabona naye azowathatha. Futhi ungabe kumuntu ohayi. Baba kusuke ukhohlakele kodwa manje ngathi kushintshile konke lokho. Eish, Simsadobele phese ngemali yena wabona ukuthi ahambe nje ayesitokani nama-drugs wakhe. Sure, sure. Ngcono i-situation yakhe tanga mfethu ngiya-understand. Lami umntwana abazali bakhe abekho emhlabeni. Ngcono kube ngale mali yayidobile. Mina into engiyibonayo Uhambile wathenga something maybe wathenga ini mhlawumbe wathenga isiko nani nani wathenga mhlawumbe. Nathi ngicabanga bafethu. Ukuthi sithatheni lo muntu lo sihlale naye. Bese wayenza ikhaya. Yabo, ngihlale naye lapha ekhaya kule room engingasebenzi. Yabo, every day mabangiphakele ekhaya uma sengisuthi ngizakubeka ngikufakele naye. Mina ngicabanga kanjani? Uma ungasuthanga kuzenzeka. Hayi, liyani ngizozama. Ukudla bazokushiyela ebhodweni. Unkabi kibo beba-right. Beba-right. Nabazali Wathi uphila kabi wasuke washiya abazali. Bangishiye mina abazali. Bashona. Khamba ubaba namhlanje sasakhamba ubaba. Into enjani leyo mfethu? Nathi na asinawo abomama. Kubuhlungu mara siyaphila nje na. Ngibonge lo. Ngikho. Oh. Angapho. Oh. Oh, angapho. Ngale mali ayidobile. Uvele wazithengela amabhakede nje wayenza ikhaya. Manje senzani? Uzohlala lana thina sohamba soyilanda lento soyilahla lento. Yabo ngoba masingayilahla nawe uzoyibona. One is two, go, One is two, go, Amakhulu mnotho, ngisho njalo skhokho. Thula mabota, tuba dikolo, snoko noko, ay onoroko, snoko noko. Kuse ayofela kuphi Tsona tse di tladitse dipotla tsuba dikolo start imoto khuphuka i-convoy sala skhopho sayodla i-coleslaw mina tata nawa ama-coleslaw thatha ke nana baby bandras dakalani wena ngathi uzosimangaza yeah ayisinokonoko ikholeza uyayigqobhoza ayisinokonoko uma sithi uyayiqoqosha yeah ayisinokonoko ikholeza uyayigqobhoza ayisinokonoko uma sithi uyayiqoqosha Uzalana so, uzalana so tut kada. Ekuse. Ichapizi. Sawara EQ. Uzalana so. Uzalana so. Okay. Esondeze, Chapo, boy, esondeze, boy. Ekuse. Gosh.